Molweni. Sanibona. Ninjani? Yaphila. Umfo wamkhonzo nibingelelayo la eMkhondo. Njengoba namhla kuyi-Freedom Day 27 April 2025. Sila eMkhondo eSoul Mkhize. Kune-event lana celebrate lo suku lwanamhlanje nomphakathi. Kumnandi kakhulu kudliwe inyama. Namhlanje no camera, namhlanje cameraman wami namhlanje. Singaqiniseka ukuthi wonke umphakathi waseDriefontein itholile inyama awubasuthi manje nje amagida ngoma bonke nje wonke umuntu usuthi la ngempela yazi ngiqala ukubona idili kaMkhipheni ngelele lona usihlalo we-Youth League waseMkhondo sub-region. Yes. Sithanda ukubonga bonke abantu abazama ukuphumelela bafika kulo mcimbi we-MK oseSoul Mkhizeville eDriefontein. Lapho esihlabe khona si-MK iy'nkomo ezintathu eziyi-3 sizama ukubungaza futhi sizama ukuthi abantu bathembele ku-MK ukuthi MK iyona eyimpumelelo yakusasa. Ngicela ukuthi abantu bangadinwa njengoba sibabemelana, bangadinwa badla inyama, bangadinwa ukuvotela umkhonto wesizwe, bavotele umkhonto wesizwe as from now njengoba siya kuma-elections wa-2026. Umkhonto wesizwe-ke iqembu lakababa uMsholozi oke waba yi-president yethu esimthandayo osuhole ngokweqiniso. So let us support ubaba uMsholozi, let us support thina abantu abasha. I-MK ingabantu abasha. Ake sivoteleni MK for ushintsho. Kulo nyaka esiyakuwo noma kulama election esiyakuwo kwa-2026. Ngicela eMkhondo umasipala uphathwe umkhonto wesizwe party. Abantu abasha bazokhasheka, abantu abadala bazokhasheka, kuvuleka amathuba omsebenzi, yonke into. Ngithanda ukubonga kulo mcimbi lona sizodla inyama, akusiyo umcimbi nje we-MK kodwa umcimbi wabantu bonke bomphakathi ukuthi MK iyaphilelana wonke umuntu. I thank you. Siyabonga kakhulu Youth League. Ngiyabonga lena. Kanjani Command? Uyangazi wena ngufuna noma kuphi noma ungangena phansi emoto yokukhipha khona khambani. yaphila unjani? Hayi siyaphila. 27 April sila namhlanje eSoul Mkhize. Thina ukuphawula kwakho Commanders Group. Sangena ezikulo umbutho wokubungaza sobonga amavoti abantu abavota bavotela umkhonto wesizwe la ku-Ward 1 and Ward 2 Ward 18. Sase kwase kumenywa wonke amawadi akhona eMkhondo, amanye akhona ezithanda ukhanya ikhona nayo. Kodwa what bani lo? Ward 1 Ward 2 Ward 18. Oh right. So kwase kumenywa wonke amawadi akhona. Ward 4 Ward 5 Ward 19 wonke nje amawadi akhona eMkhondo bakhona ukuphumelela abanye bazoba representa la. Si-Youth League sijabulela kakhulu ngendlela ekwenzeke ngayo and lento lena ibuyisa ithemba emphakathini. Kodwa umphakathi besimangele ukuthi MK isishoneli eMkhondo kodwa MK sithanda kakhulu. And okunye ngibonile la kunama-artists kade alapha and active ngenye indlela. Yule nje amasound awo ahlangene. Ezimkhonto wesizwe sisamele umsebenzi omkhulu ukuthi siwahlanganise lama-artists lawo siwasupport thina singabantu abamnyama. And engakuthanda ukuthi-ke sike sibe ne-event yawo ama-artists nje awodwa and angaperformi mahhala. Ama-local artists aseMkhondo wonke ama-local artists aseMkhondo abe khona, kube khona abamele bakuthole. Khona kuzoba leyona cause basho bathi umkhonto wesizwe bayawuthanda and ukuthanda kwabo kumele sibasebenzele thina singabantu abasha. And ngijabula kakhulu uma ngabe kunabantu abasha abaveza amakhono abo. Hayi siyabonga yo. Shothi umkhonto ubanjwe abantu abasha. Hayi kunjani. Hayi siyabonga sigwaze. Uyathithela. Asibonga mfowethu. Azo. Sanibonani. Ninjani? Nenza njani? Ukudla kungaka ngaphakathi?
Hambani odla ngaphakathi niyaphila kodwa? Yini eningayisho ngomkhonto ke? Sisho ukuthi siyawuthanda umkhonto, siyabonga. Niyawuthanda umkhonto. Ubalekisa amasela. Niyavota next year. Senirejistile yini ukho? Senirejistile yini? Senirejistile yini? Siyaphinda. Hayi siyabonga. Alright. Alright. Sanibonani. Ninjani? Siyaphila. Khona ningathanda ukusho nge-event yanamhla yomkhonto. Sihambe kahle umcimbi wethu siyabonga ngathi ngo-2026 abantu bangavota kakhulu bavotele i-MK. Yeah. Hayi sibonga. Uthi ngiphathana kahle MK kodwa saserubuku. Siphathala. So niyavota yini ngonyaka ozayo? Sivela sivotile sikade neyikipa mayikhoze sileyikipa. Hayi siyabonga nihambe no-register phela kuvota. Ya nibatshela nale ukuthi niphathe kahle le mangesinisa le Black Sam ne-Taibos. Alright. Ninjani ba? Mina ngisive lo wana manje okuningi angikwazi. Ngangena ngaphakathi. Bona la. Ubaba awukhulume baba ungathini ukhona ofuna ukusho baba kumkhonto wesizwe? Mina? Yeah. Ngaphatha ngokuvulakazi. Uvilakazi? Yebo. Yini oyicelayo kumkhonto wesizwe? Business skip. Yebo. Ukulungela ukuyovota ngonyaka ozayo. Cha ngithi ngabhalisa ukuvota phela. Hayi siyabonga uhle kakhulu lo. Bona ukuthi ngisangana nawe. Hayi njengoba nje kula sikulalele. Ngasana ngabhalisa mina. Hayi siyabonga abavilakazi. Angisangananga. Yebo. Sanibonani. Ninjani? Siyaphila. Khona engingakusho ngosuku lwanamhlanje lomkhonto. Luphathe njani? Niphatheke kahle kakhulu. Ningathini ke manje ukuya phambili ngoba siyavota ngonyaka ozayo. Niyokubhalisela ukuvota manje. Hamba. Yeah. Isikipha mfowethu ngiyakucela nje. Noma sekuyikepisi. Noma seyikepisi. Hayi bayalalela abaholi beni balendawo. Bazonizwa bayanazi. Yebo. Sizokwazi wena mntaka baba ukuthi sicace ukuthi la bekuthiwa siloku sikhona asisekho sesila. Hawu nazoko siyabona. Bomama bona basho nithi ngapha. Nithini mama? Niyavungula. Nidlile. Umnandi. Abantu abadala basenza kahle, baphila kahle. Njengoba sizovotela umkhonto. Amandla ukwazi umkhonto siyabonga. Yebo mama. Niyofanawo. Abaholi beni banilalele la. Banazi emakhayeni futhi. So bazoyibuka le video le babone ukuthi ikhuluma ubani bazonivakashela. Bazonilethela emakhaya. Yeah? Anama toilet. Kule kuyangena umkhonto ngonyaka ozayo la. Ivoti nje. Mama angithi manje akaphathi thina. Thina sigena next year. Yes. Sigena next year thina. Siyabonga. Azo. Sanibone gogo. Ninjani? Ugogo usudlile yini? Udlile uphatheke kahle kulomcimbi? Yebo, bathi kodwa siphumeke sesidlile. Hayi siyabonga. Abantu abadala mabaphatheke kahle siyajabula. Niyaphila bogogo? Siyaphila. Niphatheke kanjani kulomcimbi? Kahle kakhulu. Hayi siyabonga. Nikhali ngalutho. Asikhali ngalutho mina umkhonto ngawuzethemba eSprings. Awubakile. Ngafika la ku-national vele ngakrosa kuwo. Yes, hawu siyabonga abantu abadala. Ake ngikhipha amabhayanyana. Amabhayanyana. Banilalele nje ukukhuluma nje. Amabhayi. Neyikipa nazo awubakithi hayi banilalele khulileka gogo. Yaphila gogo. Siyaphila mntana. Idlile kumnandi. Kakhulu. Jabulile. Futhi ngangidle ekhaya. Hayi siyabonga. Ngiyaqala ukudla kangaka. Yebo. Yebo baba. Kunezigqoko neyikipa mnandi.
Hayi sinilalele yabo nje la nilalelwe la. Amen baba. Uyaphila Commander? Umcimbi naku uhambe njani ngokubuka kwakho Commander? Kuhamba kahle kakhulu. Hamba kahle kakhulu. Bexoxa nezalukazi namakhehla nentsha la. Bonke bathi bajabulile. Sijabulile. Nenze kanjani lo mcimbi uphumelele kangaka? Njalo sibonga kakhulu nabasikhathile. Yeah. Ukuthi lo mcimbi wempumelelo siyabonga kakhulu. Siyabonga. Asihambeni 2026. Yeah. 2027 soba 3MP. Yes, kodwa bafuna ukuza uCommander ubani lo? Commander uyende lo. Yes, siyabonga Commander. Siyabonga. Thank you so much. Commander, morning. Morning Commander. Unjani Commander? Asiphila Commander phela. Siyaphila usixoxele ukuthi uCommander ubani kuqala nje. Commander Mthulisi weinsizwa. Thuliswe insizwa. Mthulisi weinsizwa igama leli ke vele Yeah. ke engethiwa ngakuthi Mthulisi insizwa. Zithula tu. Ngiyakudalwa lapho Commander. Wathi bani? Iwathula Mkhondo Yeah. eTripfontein. Okay. Silana namhlanje la eDriefontein sesibiza eDriefontein ngoSolmkhize kodwa. Solmkhize village. Solmkhize village. Awusichazele sifunani la kwenze njani namhlanje Commander? Ngizoyenza nje bemfushane wena Commander. Yeah. Bungaza Yeah. usuku lweFreedom. Yes. Njengoba nje ubona umhla ka27 namhlanje Yes. iFreedom Day. Yeah. Lo suku lolu kithina sonke la siwumphakathi nje ngingasabali ngoba senza umcimbi la Mkhondo. Yeah. Sengibala nje umphakathi wonke waseNingizimu Afrika. Yeah. Kusuku olukhulu kakhulu. Yes. Baningabi ama-commander asewashona ngibekisele nje obaba uSoli Mahlangu Yes. nabaningi Yeah. ngenxa yalento leyo yenkululeko. Yes. So sesiyitholileke funa sihlezi siyibungaza and ngifila like umuntu ongalibungazi lo suku lolu akuhlukanga nokuthi ukhafulele emathuneni alabantu laba abafela yona lenkululeko le esiyibungazayo namhlanje. Hawu kuyajabulisa kakhulu lokho mfethu. Siyabona abantu baningi ligcwele ihholo njengoba sibona la. Yeah. And bengixoxa nabogogo nabomkhulu la nentsha. Yeah. Bathi bajabulile badlile kumnandi. Awusichazele kuhambe kanjani ukuthi nize nijabulise abantu ngaleli ndlela? Okusho ukuthi lolu usuku alalivele lihleliwe. Yeah. Lahlelwa kusukela ngonyaka ophelile. Yeah. Uma ngathi uyakhumbula kahle ama results wala Mkhondo Yeah. ngosuku lwama election Yeah. lawe national. Yes. Ama results aba mahle kakhulu. Yes, yes. Kwawukuthi asitholi ithuba lokuthi senze umcimbi othi mawube ngaka njengalowa namhlanje Yes. kuzoba khona kufane nokuthi celebrate siphinde futhi sibonge futhi sikhuthaze nabantu ukuthi lempi lesayilo ayikakapheli sazomela iqhubeke and ngiyafisa ukuthi engathi futhi namandla singaphinde siwathole nangonyaka ozayo noma ngesikhathi esizayo ngingasazi ukuthi sinini siphinde siyenze lemicimbi ijwayeleke Hlala ikhona lemicimbi lemihle kakhulu ngoba mangilalela labantu bonke bathi awugwazi umkhondo. iyagwaza umkhondo iyagwaza Okusho ukuthi kuzokonakala impela next year. ongakaboni ngekubona. Hayi siyabonga Commander. Angeke ngibe mude ngizoyibamba nje khona la ngithi gwaza mkhonto siyaphambili. Gwaza Mkhondo. Siyabonga Commander. Siyabonga.